wena khehlele ezikwethini uzonijwayela kabi wena ufike ulalo bhaka wena ulalo lo Kunjani unsika uthi uzokunikeza imali 1.5 million awukazi ukunikezela awukazi ukunikeza send wena uthi wena angishaya ubhaka kumanje uyile edameni lakhe lapha na kumakhandakhanda phendukelwa izinto lapha ngiboshwa ejele lapha ngishaywa ngamaphoyisa wena ungithembisa amasimba la wena futhi amasimba futhi amanye wenzayo wena uyaphinda futhi wena uthi wena manihlela umhlangano ngoba nifuna ukushaya ubhaka nimshaya ngami nimosaba manje imina ngisenkingeni nemali futhi aninginiki niyanginyela manje wena yakusikema bazi wena mfana wami wena isikemu sokuqala wena uyisikemu wena usikema abantu kanjani wena uhamba uqamba amanga ukuthi ukwazi ukwenza igroup ufaka amabisi wakwalizwa ubisi lwehatsho la livela esigubhini uqamba amanga nje usikema abantu wena wangisho umsuzwana wena awuyona inyanga wena uyimpisi wena umbethe ufelele imvu buyisele imali zabantu ndoda ziyafuneka izimali zabantu lezo oyidla uyisikemu wena usikema abantu wena uthi uyinyanga awuyona inyanga wena zange waba inyanga ungiqhatha nje nobhaka kuba nina nimesaba uthi wena ngithi mina ubhaka usikema abantu ubuqamba amanga nibe nimesaba ubhaka mina ngiphendukelwa izinto manje selokho ngixabene nobhaka ngiphendukelwa izinto wena yakusikema abantu